Bangaphezu kuka 1.4 million abantu bakulelizwe abangaboni kahle noma abangaboni nhlobo emehlweni. Ukubheduka kwegciwane i-COVID-19 kuletha inselele enkulu kulezo zakhamuzi njengoba ukuthinta iyonanto eziyenza nsuku zonke empilweni yazo. Inhlangano iCape Town Society for the Blind isinxuse labo abathintekile ukuba bayinakekele kakhulu balandele imigomo yezokuphepha ngaso sonke isikhathi. U-Eldrin Davis ufundisa eCape Town Society for the Blind. Konke akwenzayo kuncike enjini yakhe ukuze akwazi ukuya ezindaweni. Yena nowakwakhe babusiswe ngosana emasontweni amabili edlule. Inhlanzeko iyingxenye yezinto azenzayo kodwa kusukela kuqubuka igciwane icorona useqaphe kakhulu. Uhlale ephethe izibulali magciwane ukuqinisekisa ukuthi izinto azithintayo zihlanzekile. uDavid usecela abantu ababonayo kuba baqale bacabange ngaphambi kokuthi basize abangaboni. Just keep an open mind as to how one would help a blind or visually impaired person. If not by the elbow, then try and assist by saying, well, if I were to help you, can I put your hand on my shoulder, or can you put your hand on my shoulder in order for me to assist you? Kunohlelo olusha lokusiza lokhola ongaboni ngenduku kodwa uma iqale yafuthwa ngamakhemikhali abulala amagciwane. Zonke izinhlelo zenhlangano zimisiwe. We're reaching out to the community in terms of our Facebook page, in terms of social media. We've issued a video, and then other organizations are also doing quite a bit. We've got our sister organizations who are putting out regular bits of information, newsletters, flyers, and they're doing this in the form of recorded bits of information. Inhlangano yaweseka futhi ushayele ihlombe umthetho okhishwe umengameli Cyril Ramaphosa kodwa ithi udinga ukuchazwa kabanzi. We have a number of small business units that work from here who are now at home. Our students are also at home, and they're going to be at home until the lockdown is done. Inhlangano ithi abantu abazifundise bona ukuqonda ngalenselele ehlangabezana nabantu abangaboni ikakhulukazi ngalesikhathi esinzima.